Ngifuna ubone akukona okwakho. Ma! Akukona yini okwakho lokhu Phambi na. kwabantu la Akukona ngicela okwakho. ukubeke. Wedlukile. Sanibonani babukeli, niyaphila. Namhlanje nivakashele futhi uPinky, intokazi yakathabethe, uvukile umalambane. Welcome to our new episode of Owehlukile ngoba sehlukile. Wonke umuntu uyazi ukuthi asifani, zizoba sehlukile nenkinga zethu zihlukile. So sivakashelwe ke umama namhlanje oqhamuka ngapha empangeni, uthi kunodaba azosibikela lona olumhlupha olungaphathi enhlizweni yakhe. Usebukile ukuthi ayikho into angayenza, ubezama ethwaye ilungisa inkinga kodwa ayi ingaphezulu kwamandla, angeke ayizoyidlulisa ayidlulisele kuwehlukile ukuthi mhlambe angeke yini umxazulele lolu daba abhekene nalo. Ngoba niyazi ukuthi njoba singaphansi kodaba oluthi Sasha ngomamezala nabo iyabashisa insimbi, akubona bodwa ababa nenkinga ababanga inkinga emshadweni, nathi bomakoti sayibanga inkinga emshadweni. So namhlanje kuthanda ukuhluka ke ngoba yena umamezala kodwa uzobika ukuhlukumezeka asekuhlukumezeke kona yini umakoti emzini wakhe oshadile ekhaya lakhe. So sicela ukuthi umama yake akanibingelele babukeli azisho ukuthi ngubani, uqhamuka kuphi, uzivakashele and kumayelanani udaba siphathele lona. Sawona mama ninjani? Siyaphila, singezwa kunini. Ngiyaphila sithanda sami, right? Hayi ngi-right noma phela ngekho right emoyeni. Yebo. Vele ngeke mawuvese uze la uma yonke into ihamba kahle. Okusho ukuthi khona lento esixakile nawe. Usuzamile ukuyilungisela yona kodwa akafiki la. Sekudinga umbono womunye umuntu ukuthi yena uyibona kanjani inkinga obhekene nayo. Luthini ke ma udaba obhekene nalo? Mina ngumama uMsSindlovu. Okay. Ngihlala empangeni. Njengoba ngihlala empangeni nje mina ngiyasebenza. Yeah. Umkhwenyane wami akasebenzi, uhlala ekhaya. Okay. Bese ngizoba nomakoti. Umkhwenyane kamakoti uyindodana yami. Yes. Uyasebenza naye, ubuya mhlambe after 2 months noma 3 months. Okay. And then umuntu ohlala ekhaya ngaso sonke isikhathi umakoti nomyeni wami uNdlovu. Oh, okay. Manje nginenkinga ngomakoti. Ngisola sengathi khona ongahambi kahle. Yebo ma. Ngoba njalo nje mangifika ngiyazibona izimpawu. Yes. Okuba wesike. Kuze yena ubaba uNdlovu. Kwesinye isikhathi angibize ngaye umakoti. Hayibo. Bengiqale nganaki-ke ngoba bengiyitshela ukuthi hayi vele bahlala nayo yabo kusho semjwayele. Yeah. Kodwa kwesinye isikhathi mangifike mhlawumbe engashongo, hayibo nangu umakoti. Yebo. Uphuma ekameleni lababa. Kungithuse lokho kodwa futhi isikhathi eside enganaki. Ngokuhamba kwesikhathi hayi ngize ngibothi hayi ayikho lento. Kube khona nezinto ke manje ezingihluphe kakhulu ukuthi ngize la. Yes. Engiyithola ekameleni lami. Hayibo. Zikamakoti. Hayibo. Manje ngithe umakoti ngimtshelile usihamba naye. Yeah. Kodwa ngimtshelanga ukuthi sizokwenzani lana. Umfihlele. Yebo ngimfihlele Isibindi sakho. Akeze la sihambe. Vele ngijwayele ukuhamba naye ngithi uyingane yami. Yes. Ngimkhonzile. Nisuke kahle nje ekhaya ngonakele. Kahle nje ekhaya ngonakele. Wathi niyaphi ma? Hayi uyazi sihlezi sihamba naye. Yebo. So ngase ngimthethe hayi sizongena la kunama office ezinto engiyilungisayo la. Okay. Hayi naye wavuma ke. Njoba ngithe nje hayi hlala ngalapho ngizothi mase ngiqedile la mawudingeka ngizokubiza. Okay. Bengenzela lokho ukuthi angathi ngingene ngedwa sengenzani. Umfihlile nje mpembe. Akazi lutho nje. Mawucabanga njengoba nje ufihle into engaka ukuthi umlethe lana ngoba kunezinsolo ezithize ayizezinto oyisolayo esethola, uzofila kanjani? Kangakanani yena ongenza imkhube emngaka emzini wami. Ngibe mina ngimthanda, ngimkhonze kabi makoti wakwami, ngimkhonze kabi. Yini lengaka manga impela onesiqiniseko ukuthi lo khona into yenza nobaba eyodwa. Ngiyakuzwa ukuthi ukumbona ephuma, angaphuma ekamereni lakho ngoba mhlambe yoklina phela njengomamezala, mhlambe uyaklinela noma kulethela ikhofi, ngiyakuzwa ukuavoid lokho. Ke base ngisondela kuwena. Yes. Njoba nje ngithuthele ngize la. Yeah. Ngifice ama-underwear akhe ekameleni lami. Ngiwaphethe nje. What? Ama-underwear akhe Amakoti? Yebo. Ngase ngiyabona hayi cha lento engihlezi ngiyisola iyona ngempela. Hayike babukeli ke isiyangidida ke.
isiyangidida ke mayisinje ngithi ngiza nayo uma kanti uphethe ingazangaza inkunzi malanga ngeke kuyosiza ukuthi umakoti fanele abizwe la akwazi ukuthi ngenzeka into enje babukeli izinto ezifana nalezi zenzeka kanjani senziwa yini siwomakoti siganile bese sivukwa yinkohlakalo ezizivukayo emzini ngoba phela musingabe uphuma ekhaya uya emzini uya kogana usuke nawe usuyitshengisa umntombazane ubushiye emuva ekhaya uyobhekana nomkhwenyana uyobhekana nomamezala uyobhekana nobabezala kukhona nobhuti babumkhwenyana bakho laphayana bonke labo bantu fanele ubabhandle ngebhandle lodwa abantu abahloniphayo labo abantu ababhekisela ikhanda phansi ngitshela ukuthi umakoti ukuthi unganesibindi sokuthi uzusolakale ekuthenini ungathandana nobabezala angabe unesibindi engileni ngabe unesibindi nje engileni afuthi akukhombi nokuthi awuzange uzofundiseke ungathola ukuthi kwasekhaya ufundisekile kodwa ubudlwembe nje bukwena ngaphakathi ungabi nanembeza lokho awukwazi ukuthi ungenze into enjalo mina nje kumina leyo nto nje angivumi angazi ukuthi umuntu usekwenze njani angavumi isimo esinjalo kepha ke njoba sesesafika la kulolu hlelo silwela izinto ezinjalo ukuthi noma zikhona ngesiphike sifice ezikhona zazi ikhona nasemandulo angeke yini siyithole mhlawumbe icure yokuthi zithi ukuphunguka ngoba ziyidestroy imizi kema into engicelayo uthe uhamba naye kodwa umsithezile ngoba ubusafuna uqala uzongitshela yebo iyakudla lento kakhulu usuke wayidiscussa nobaba ekhaya ubaba nje uvela aphika ahlale lapha athethise mina athi yini indaba ngimsole intweni enjalo uyabo bese nami ngithuleke kodwa ngithule nje ngisuke sengikhulumile naye ngize ngimtshela ukuthi uyabona lengane le umakoti ayisangihloniphi kwamina ngikhuluma iqiniso ke ngaloko ayisangihloniphi ayisakuhloniphi ayibona nje lezinye izingane yabo okay kodwa ubaba yena ube umuntu onjani othandweni lenu mhlambe let's say ningakashadi nje noma senize nashada ubaba ohlala solekale yini ezintweni ezinemjolo phakathi ngabe ngiyamqambela iqala manje nje lento iqala manje mangase sithi mayi uyisolile impela lento ngendlela obone ngayo kodwa akusiyona ngendlela oyisola ngayo ungathini angeke ingane yami ingabi yiyona angeke ukuthi unekamelo lakho kodwa ngithola ama-underwears ekameleni lami kwenzeka kanjalo umkhubo onjani loyo nanendlela-ke nje egqoka ngayo manje agqoka ngayo umakoti akasagqokiso kamakoti ukukhulume nomkhwena wakhe lo mfana wakho ukuthi kunezinto ongayiboni akwazi ukukhuluma nengane yami kanjalo ngabe ngiyiphula umoya mangabe thina yazile lento kuzokwenza kanjani kulungile yazi ngoba sesiyikhulumile thina naye umakoti ngoba ngabe ngiyiphula umoya ingane yami futhi uyazi ukuthi omakoti amadodana ethu bawenze njani mina nje mase ngikhulume naye untodana akavele angibone ngamanye amehlo ajikalwe nami yabo kanti ingcono into mase siyikhulumile nomakoti sesingayikhuluma ke nayo untodana sengazi ukuthi vele uyavuma mangabe uyavuma umevuma ukuthi ngikwenzile lokho uzokwenza njani ma ngoba lento isuke lo wena nami angazi ukuthi lokubuhlungu lobu ob-invite busuke lo wena esingabazi noma buyiqiniso noma bamanga yini kodwa ke uncamela ukuthi kodwa iqiniso lihlale etafuleni okunokuthi uhlale otafuleni ila engizokhululeka khona ngoba manje yabona ukuba nezinsolo ungatholanga ufakazi akukho right ikona okungidlayo okungiphatha kambi kanti uma ngase ngiyithole inkinga mhlawumbe nawe uzochaza ukuthi why uma ekwenza lokhu kwenzelani yabo ngiyakuzwa umndeni wakantombazane uphi usekhaya lakhe le bahlala kubona bahlala emthunzini ake simbize angaze ngibikele umuntu awukazobikele umuntu ngaphandle kwababa uNdlovu umkhwenyane wami ucabanga ukuthi kube inkinga yefamily nje ibonakala ukuthi iyarizolveka yini uma kwenzakala ngaphandle ke makutholakala isisombululo sengingahamba ke ngiyobikela bakubo ayike babukeli siyamuzwa uma ukuthi hayi udaba lasekhaya lolu yilo muntu okwazi ukuyilungisa inkinga abhekene nazo ayiqali nje vesane iphumele ngaphandle
engaka esaphezu kwazo ufisa ukubona zami ahluleke ezamile. Ngiyayithanda indlela enza ngayo, kungabe ukuthi namhlanje qala ukuzobika nje sekuyabe sekukhona inqwaba yabantu kanti inkinga ibikade izosolveka vele ibingeke izifike la esicabanga khona. Sacela ukuthi ke ma simbize umakoti uzama ukuthi ubhodle ukhiphe okungaphakathi kuwena ekhona siza ukuthi yena uthini. Sibingelele sisi. Sanibonani, igama nguNonhle, isibongo ngwakaMkhize. Ngize ngomala, uyena bengithathile wathi asambe khona la siya khona. Uzoqala ngene yena bese makhona okungidingayo ngaphakathi uzobe seyangibiza. Hayi ngizwa kahle. Hayi kunjalo ma kunjengoba bushilo. Wemakoti umazi kanjani uma uyini kuwena njengoba nisuke nje la nisuka khona ekhaya nize la nize khona wasethi ke uzothi ukuhlala eceleni abuya kubize. Khona umazelaphi lo mama niyini naye? uMandlovu, umama uNdlovu ngimazi kakhulu ngokuthi uzala umkhwenyanami, umama ezala wami nje engimthanda kakhulu. La ehamba khona uhleze nami yonke into yakhe ayenzayo uyenza nami, akukho kwakhe engingakwazi. Uma wami nje omkhulu kakhulu ngangokuthi uyena nje sekuma wami ngoba ngihlala la naye ekhaya manje. Okay. Ushade nendodana yakhe? Yebo ngishade nendodana yakhe. Okay. Niphilisana kahle nje ngizwe indlela okhuluma ngayo yonke into nje yenu imnandi. Yebo yonke into yethu ihlangene, sumndeni nje othandanayo obumbene ngalendlela le manje unothando. Okay. Nakho konke. Umuntu onjani omxoxelayo mhlambe nyaba nalesikhathi sokuthi makukhona inkinga onayo mhlambe nomkhwena wakho uyithola usomtshela njengoma wakho umthanda ukuthi ma nginenkinga kanje enze njani yena uyaka kusolvise lo problem noma umuntu kanjani? Umuntu engiyaye ngithi mengimbikela angisize nje kakhulu ngoba ngathi ngifika ngiqala ukuba nje sekhaya ngumndeni wabo sihlangana, wathi nje angimthathise kwama uma ungizalayo yonke into manginenkinga ngibike kuyena lonke udaba. Yena kuyakwazi ukuthi angisize noma ngabe ingane yakhe kodwa mayirong uyakasho ukuthi hayi la makoti sekanje nakanje akube kanje nakanje. Okay. So uma ngabe ke mangase kwenzeke nje yabo uthola ukuthi umkhwena wakho khona into asenza mhlawumbe uyamsola ukuthi uyacheata nani lezo indaba ezinjalo uyakwazi ukuyixoxa naye? Yebo ngiyakwazi. Uyakwazi ukuyingenelela futhi into enjalo? Yebo uyangenelela nje kakhulu. Okay, kusho ukuthi umama ongayithandi into embi futhi engicabanga ukuthi nawe awumfiseli ukuthi ngakhona into embi angase hambe ayizwe engamona umphefumulo mhlawumbe engaqhamuka esayidini lakho noma engaqhamuka esayidini namkhwena wakho. Ngokwakho ufisa nje ngaso sonke isikhathi ahlale happy ngani nobabili? Yebo ngifisa lokho nje kuhlale kunokuthula uma jabule ngendlela nje. Hayi kulungile. Siyajabula ke. Uma utheme efika wathi kunodaba afisa ukuthi nilikhulume kanje phambi komuntu ongayena usiswenu noma obani, ucabange ukuthi ngcono lolu daba azolithula kumina njengomuntu outside, uyabona? Ngoba uma exoxa nomunye umuntu mhlambe oyisihlobo sakhe noma umngani wakhe akathandi indaba zakhe zambe zaziwa abantu abasondelene nabo, kodwa ucabanga ukuthi avele azolibika la ekhaya ukuthi angeke nisimlungisele lona, kodwa lolu daba luthinta wena. Kodwa kungijabulisayo usuke wabeka ukuthi akuve nihlalisene kahle. So ufuna ukukutshela ukuthi kunenkinga ekhona esiyenzeka athi uyayiziba kodwa ayiboni iyenzeka kodwa akazi iqhamuka kanjani. So nangokuma ngicela akubikele lonke lolu daba bese ke siyaqhubeka. Nami ngifuna ukuzwa iqiniso lakho egcineni naye ngizwe futhi iqiniso lakhe egcineni. Over to you mama. Ela nibingelelane umtshele ukuthi nizokwenzani ezivakasheni mayelana nami. Makoti. Yebo mama. Angithi ngishilo kwena ukuthi siyavakasha edrobheni khona siyokwenza. Kodwa khona la esizoqala khona. Ngangakwazisa ukuthi sizoqalaphi.
njengoba noma sifika ngithe kuwena ima ngahlala ngalena mina ngizongena ngalana. Yebo. Kunodaba ebengifuna ungicacisele lona nje kahle. Angilwi nawe kodwa kuzofanele ungitshele iqiniso lodwa. Angithi uyangazi? Yebo ngiyakwazi. Angithi yazi ngiyakuthanda? Yebo ngiyazi. Yebo. Uyakhumbula ngelinye ilanga ngikubuza ngithi why ngifike wena uqhamuka ekameleni likababa? Yebo ngiyakhumbula. Wathi buhambisa amanzi. Yebo. Mangena mina ekameleni nakho manzi wahambisile. Akuqali futhi kukaningi ngithi mangifika mina ngikufice uphuma ekameleni lababa. Yebo. Ngelinye ilanga ngakubuza ngathi why ubaba angibize ngawe? Wathini wena? Hayi ma, ingoba phela ubaba sihlala naye. Yebo. Ngathula futhi. Kwahamba ngabothe ayikho lento. Ngakubamba ngelinye ilanga. Kodwa nibonanga ninobaba. Ngoba ngangena kahle nje nisekabeleni nivalelene. Ngaphuma futhi ngahamba, ngazithulela ngangasho lutho. Ngakulinda wena ukuthi uzongitshela. Awuzange uzongitshele lutho. Ngiyakhumbula ngalolo langa. Wafika umkhwenyane wakho. Wenze njani ufika umkhwenyane wakho? Angithi wawungenasikhathi naye. Ngize ngikubuza ukuthi why ulibala ukunesana nobaba ngikhona uyeke ukunesa umkhwenyane wakho. Wathi wena hayi umyeke lo ma uhlale ngekho la ekhaya. Uyakhumbula? Khona okunye ongangitshela kona lapho. Ngiyakhumbula ngalolo langa ngangihambisela ubaba amanzi, ngangiqinisela ukuthi bengimhambisela amanzi. Kodwa ngiwaficanga amanzi. Okungenzeka masho ukuthi wangawabona amanzi, ngangiwalethile ngempela amanzi ekamerweni lababa. Awuphumanga nawo makoti amanzi ayengekho ekameleni mina mangifika. Hayi ngenzeka mhlambe ngoba somdala ukuthi awunakanga ngeke. Okay ke ngane yami ke. Ngalela langa ngifika. Wena usekameleni nobaba. Nivalile futhi. Ngenze isayini yokuthi ubone ukuthi khona umuntu ade khona. Ngashiya ngikhanyisile ekitchen. Wathi khanyise ba? Wathi khanyise ba? Hayi. Khuluma phela makoti ukuze into siyiqede. Hayi ma. Akubanga njalo angilikhumbuli ke lelo suku. Engaphuma kukhanya kade ngingakhanyisanga thina. Manje makoti uyimisele ngokuphika nje. Kanti uma ukhuluma ukhululeka nami ngizokhululeka. Akufunakala le ndaba izifike kumyeni wakho ngoba mayisifika kumyeni wakho akuzukuba mnandi. Wena ngoba uyangazi mina. Engabe uyangitshela nje ukuthi cha ma mhlawumbe kwenzeka iphutha noma kwenzekani. Ukuze ngiphole. Akukho ma engikwenzayo nobaba. Ubaba nje ngijwayele ukumhambisela izinto ngoba umuntu esengihlale ngihleli naye legcikeni. Izinto nje zonke zenziwe yimina yilokho kuphela akukho ngale kwalokho. Okay ke makoti wami engimthandayo naye ongithandayo. Uyaphika? Okay. Akona kwakho lokho? Hayi. Uthini manje angithi ithe uphikile wena. Ngiyabuza ukuthi hayi ma. Ngiyabuza. Siphambi kwabantu ma. Ngifuna ubone akona okwakho. Ma. Akona inokwakho lokho na. Siphambi kwabantu la. Akona kwakho. Ngicela ubeke sokhuluma ma. Sokhuluma ngicela ufihle lokho. Sokhuluma. Okay ngizokubeka la ngizokufihla sikhulumeke. Hawe. Asikhulume. Buka nje. Ukhona umakoti ogqoka njengawe. Wena ufika ungagqoki kanje. Buka manje uthi ugqoka kanjani. Wena ufika ugqoka kahle nje njengomakoti. Yazi ngiyaqhaqha. Namhlanje uhamba ngamabele ugqoka imqhewu emngaka. Mina nje lezi zinto lezi angaze ngiyigqoke nje mina. Futhi ngeke ngize ngiyigqoke. Kodwa wena uyayigqoka uyigqokela ubabezala wakho. Iphenti. Naku. Bra okwakho sisi. Babukela ngicabanga ukuthi nazibonela ukuthi ngeke. Yazi ukuthemba umuntu enye into sisi uthembekile. Makoti khuluma. Ubheke phansi. Awutshela umamezala wakho ukuthi ngempela uma ethola ama-underwears wakho ebedroom yakhe uthakathini. Ukhona umakoti ogqoka njengawe nje umqhewu oveza inkomo. Ukhona? Wakwambona wena?
Uqale nini wena ugqoka kanjena? Akithi uqale ngoba usuwazi ukuthi wenzela ubaba. Okuwubaba wakho ongakuzala nawe. Okay, mase singakhuluma. Asikhulume. Uwena nje mangingabuza uwena uzithatha uzibhekisele emuva. Uzilinganisa nami. Wena ungayihlalela into ekanje. Yini into ekanje? Yini into ekanje? Ile kanje ma. Ikanjani manje? Yalapha emzini wakho. Yebo, kunjani emzini wakho? Angeke ngikwazi nami ukuthi ngimngaka ngihlalela into ekanje. Awukwazi ukuphuma uye kamakhelwane. Kusho ukuthi nalamadoda ami awu2 akhona uyalala ke nawo mayengekho ubaba. Hayi akunjalo ma. Wazi kanjani njalo? Uba uzoyikhona into eshoyo. Uma ukwazi ukugqokela ubaba izinto ezinje. Okukhomba khona ukuthi ikhehla lasukela wena lizange lize likusukele wena. Akumina Ngihlale kanjani ke nawe mina? Ngikuthembe kanjani? Einganeni zami ke ngiyakubona wekhehla kuba vele sekuyilakho. Einganeni zami lezi ezinye ngihlale kanjani nawe? Ungahlala nami ma ubaba uyena owabamba mina nami. Wena wavuma ngithi. Kangihlale ngala nami isikhathi seside nami. Ubaba kanazi isibhamu phela ngithi. Kwathi ngoba nginemizwa ma uyazi nami umfana wakho lo mdala. Ima lapho ke. Nkathi wala. Angithi uthi wawuhlala iwala. Uke wangitshela ke mina ngoba kwakufanele ungihlebele. Hayi ma naku umkhwenyane wakho ubabezala wami. Wenza u1 no2 kumina. Wakwangitshela. Awuzange uzongitshela. Bengelula mawukhuluma into enkulu kangaka kuwena. Bengelula kuphi? Bengikuhlonipha. Uhlonipha mina ungakwazi ukuhlonipha yena uze ugibele empedeni ulale naye. Kodwa still uyahlonipha lapha. Ikhona inhlonipho enjalo? Ngiyaxolisa ma. Uxolisa kubani? Ngiyaxolisa. Yazi ukuthi mina umkhwenyane wami akasangenzi lutho phela ngoba khona wena. Uyakwazi lokho? Bonga nje futhi ukuthi ngoba ngiyena umama onodlame. Akangenzi lutho mina ngoba khona wena. Uyithini ke leyo? Ngihambe mina, hlale wena. Cela ungahambi. Ngenze njani? Sizoyilungisa. Kanjani? Ngicabanga ukuthi sengalungiseka ma. Yayifanele ilungiseke ekuqaleni esaqhweba. Ungakagibeli empedeni. Isazolungiseka kanjani ngoba ubaba uyakwazi nami uyangazi. Nomkhwenyane wakho uyakwazi. Mhlambe nabafana bami bayakwazi. Ayisekho into ezalungiseka makoti ayisekho. Ngiyacela silungise singaze sitshela abantu bangaphandle bazobe sesijabulisa izitha lapho. Uyazi abantu abaningi bebengayithandi into yethu ukuthi siwumndeni. Into engimangazayo ke nami ukuthi kanti nehlazo uyalisapha. Uyazi ukuthi ngisho nasendlini akasangihloniphi. Hayibo. Sengike ngithi mina kangenzela itiye njengenhlala yenza. Avele ashonele. Kwesinye isikhathi ngimuzwe ehumzela ukuthi yona uzenzeni ngani. Cabanga. Akasanandaba. Yebo, ubaba wenzelwa uyena yonke into. Mina ngithatha ukuthi mhlawumbe ubona ngoba ngikhathele ngoba ngiyasebenza. Kanti yebo. Bengagqoki kanjena. Bengagqoki kanje begqoka nje mhlawumbe njengawe nje. Ngoba wasemakhaya phela. Kodwa mbuke manje. Mbuke. Kwashintsha ukudla eplatini. Uzugqoka na kanje ehamba nami. And futhi ngamyeka ukuthi hayi kulungile akagqoke kanjena. Yazi ngiphoxekile. Khona nezwe lizombona. Ngiphoxeke kakhulu ngoba nje phoxeke mina. Bakumnandi. Ngoba ngendlela ebengimthemba ngayo nangendlela ngiyakubona ukungimthemba. Indlela engimthanda ngayo. Uyazi nje naye ukuthi ngisho nezingane zami angiyinaki njengaye. Yebo. Akasweli lutho futhi akukho kuyena okukhombisa ukuthi indoda yakhe ayikho. Nkosi. Ngimenzela yonke into. Kodwa mabo sungaze ungibizela besingeke sixoxe ekhaya ngale. Bengenze ukuthi kube khona omunye umuntu ngoba kube besixoxe ekhaya bekuzofanele ngibize omakhelwane. Ngibabize kanti uzophika. Buzogcina ungavumanga, uyabo. Wena mawucabanga ukuthi lezi zinto zakho zashonaphi noma vele wawuyekele ngamabomthi mina ngiyibona. Akunjalo ma. Wathi ishone phi ke mawungasayiboni? Njalo. Ungiphoxile nje sisi umamezala wakho. Uthando nje ngikubona kunina nobabili. Ngimthanda kabi makoti wami ngithanda kabi. Nawe unothando naye unothando ngawe. Kodwa wena uzokwazi ukuthi wenze kanje unyonyobela umkhwena wakhe. Sesokubuka kanjalo. Bengasamnyonyobeli bese kuwakhe. Bese kuwakhe.
uyivuma kanjani into enjalo ikhehla elidala kangaka lize lizodova umzimba walo ekhona uphathina walo? Umkhwena wakho uzothini kuyena uma nje uqala umbona? Yini ozoyitshela uma? Akasanandaba Yini naye. ozoyitshela uma ukuthi mayelana ukuthi lento ukuthi ifike kumkhwena wakho uthini? Uthi akahamba yomtshela awunandaba, noma uthi wena ozomtshela ngoba lento ayisafihliwe? Uthi akenze njani? Bengicela singambikeli ubaba wabantu abami. Singambikeli. Owakhe umkhwenyana Owami-ke. ngambikele. Kwavela umnikazi odaba. Ambuze yena. Libuzwe ikhehle. Yebo, ngambuza. Uzobe ukhona. Yebo. Uzosho ukuthi ubani waqala umkhuba? Yebo, ngizokusho Uyena noma konke. uwena? Uyena ubabizana. Uyena. Yebo. Kodwa yabona ukuthi uxabanisa umndeni uqeda umndeni uyawuqeda nya. Nami Imizwa bengazi. engaka esikufikele wahlula Mina nazi ukuyibamba into zakho. engabe. Cela ususe amaphenti la. Akayithathe into zakhe. Ihlazo. Shuthi awuthanda nano black. Ugqoke wona nje yonke into. Bona nje indlela agqoke ngayo. Uchama ngawo ikhehle. Yebo. Bona nani inguba Yini ayigqokile. nje uyibona ekhehleni? Uyofundisa ikhehle izinto eningazazi zobungani. Udlala ngomama esefika ekhehleni lakhe ayisekho indaba yakhe. Lutho Ushuthi nje ma- alibelisazi noma ngikhona yini. anisadlalisani. Lazi nokuthi ngikhona yini naloko livele livuke ngolaka lingithethise. Ngilona elangibamba. Wena wangabaleka ngani mali kubamba noma kungabalekanga Lisidlalela nganaleli ikhehle wangangibikela lakubaba ngani mina. Awusasho Ngoba ngani phela- mama? Bengihlezi ngizama indlela bengike ngikwazi ukumane ngifike nodaba olungaka ngimanga. Kodwa indlela zokungena empedeni awuyizamanga zona. Wavele wathi guludu empedeni. Seziningi ikhathi nihlangana nekehle. Ziningi Hayi, ngokucabanga bezinganingi. kwami. Ungakwazi ukuyibala zingaki? No. Njengoba uzozisho nje uma ngifuna ibuze ekhehleni khona sokuqeda amanga. Hayi ngathi bese kube kathathu. Kukaningi. Inkohlakalo nje ngane yami. Kukaningi ngoba Inkohlakalo ekuphethe nje ijulile. kakhulu futhi kodwa nje Ijulile. ngiphoxekile angifuni uqamba amanga makoti ngiphoxekile. Bengayilindele yonke lento kuwena. Bengayilindela komunye umuntu hayi kuwena. Phoxeke Ngixolisa kakhulu. kakhulu. Hey ma ngizothini? Hayi. Ngicela ukuthi ngoba udaba usulibekile umntwana uyazehlisa. Kufundwa ngamaphutha. Angisho ukuthi into ayenzile i-right yimbi uzonele kuwena uthando bomthanda ngalo lulimele. And akuselula ukuthi libuyele back. Angazi namanje Kodwa, masihamba usihamba kanjani naye emndleleni. ngiyacela njoba ezehlisa ngiyacela ukuthi nihambe niyekhaya. Nami ngizoyilandela inkulumo yenu. Ngizoba semva kwenu. Ngizothatha ama-numbers ngifuna ukunifonela ngoba ngiyacabanga ukuthi asigcinile ukubonana. Ngifisa ma ufike ukhulume nobaba. Wedwa ungakambizi. Umtshele lonke iqiniso, umkhombise konke okutholile akade ekufihlile ukuze ubaba angakwazi ukuphika. Bese uyamtshela ukuthi emva kalokho sobiza umakoti. Bese uyambuza ubaba ukuthi leli khaya uhloseni ngalo. Ngoba naye bekufanele ngabe mangabe ingane ikhombisa Yebo. ukusejusa naye ubaba athi ngeke khona ma into engiyibona engalungile kule ngane. Bengingafanele avumele inhliziyo ngoba umuntu wesilisa. Njenganaye Naye, yes, futhi. njenganawe futhi ingane bekufanele ithi baba shuthi mina ngiyalibulala leli khaya. Yebo. Umkhwena wamhlazana ethola ukuthi mina ngihlangana nawe ngiyoyithini lenkinga ngoba manje ayisabhekene nomunye umuntu isibhekene naye. Uyena efanele ayilungise lento, uyena ongaphelelwa ngisho na umendo ngale senzo sakho. Njengoba ethi umkhulisile uhlala kuwena ufana nosisi wakhe nishare almost everything. Yimuphi lo mama uyomqala manje omusho ngamazi ozofanele afana lo mama kuphathi noma kuwena elahlekisele isinkwe esimnandi kakhulu. Uyabona namanje njengoba ungibone ngathi ngiphansi ngoba ngiphelelwa amandla. Ufanele ma Uvela ungiqeda amandla Ufanele. ngendlela engimthanda ngayo. ufanele nje Ungiqeda amandla. ayimnandi ibhlungu ibangisa uhlevana ukuthi kwabona obaba kukhona omakoti abafika bezogana. Yo, Musani ke yo, yo, ukuvuma bobaba ukuthi abafana benu abaganwe uma nizophinde nilingeke komakoti bafana benu. Nani futhi bomakoti abancane
awufiki ufocus entweni oze kuyona Yebo. mangane kwanelisi phumela kwenye Yebo, indawo hayi ukuthi hayi, uzoshaye endlini. ushaya ubhuqe emndenini Endlini. ayifuneki leyo nto. Hayi. Ayifuneki leyo nto uphinda kabuhlungu ekhaya. Ngitshele nje uyasho ukuthi ubaba weingane zakho uthi ubaba weingane zakho mase xoxela ingane zakho ufike wenzani ekhaya uyothini yalibona ihlazo oyifake lona Nakubo nje ngathiwani kubo uma ngathi kuzwakale yonke lento kubo. ahamba ayobika kini Bengicela ngayo. ma uthi ucela ungayi ekhaya. Hayi ngisazokucabanga lokho ngoba nje Bengicela kube ukuthi sigcina phakathi kwethu mali ndaba. njengoba uyigcina phakathi kwakho nomyeni wami angithi ubaba wakho. Manje sekufanele nami ngibe nemfihlo nawe, wena uney'mfihlo eziwu-2 endlini hleli. Unemfihlo nami, unemfihlo nobaba, unemfihlo yesithathu nomyeni wakho. Iyiphi-ke esizoyigcina kulezo ntathu? Kodwa uma uyidalula kuzoba kuningi okungeke kuhambe kahle. Ngingathini ngane yami ngoba ngiyakuthanda kukhonzile. Ngingayigcina futhi kodwa angiyigcini ngoba ngenzela wena. Ngiyigcina ngoba ngenzela undodana wami. Ngicabanga iy'ngane zenu ukuthi zizothini ngoba zona uma usuyitshela wena ngeke uzuyitshele ngale ndlela. Uzotshela ukuthi ugogo wenu bengangithandi vele ingakho engixoshile. Yalizwe iqiniso lamamezala wakho uyambona ukuthi umama weqiniso. Yebo ngiyalizwa. Uyabona ukuthi lapho mina ngiphilisa kabuhlungu. Wena mhlazana usukhulile usungangayi uyolimela iqiniso elifana naleli usubhekene nesimo esifana nalesi elakhe ikhehla leli elumgwena wakho manje seliyikhehla. Yebo. Afike umakoti enze lento oyenzile kulona uyoqhubeka wena ukhulume njenganoma ngeke uzukwenza. Ngeke. Yabona ukuthi Angeke kube lula. angeke kube lula Yebo. kodwa kuyena fanele kube lula Kube kanjani. lula kumina. Angisho ukuthi akube lula kanjalo. Ufisana ukumnika isikhathi akayoyithola ukuthi uzoyilungisa kanjani lento. Muzwe kumanje uthi ngenxa yeingane yakhe eshade nawe ngenxa abazukulu bakhe yes obazele kuleli khaya Yebo. angayifihla lento. Ababaningi noma ibuhlungu. abantu abangenza lento noma ibhlungu kusho ukuthi uzofela nalento ngaphakathi ngoba efuna ukusave umshado wakho. Niyabona ukuthi iphutha Ngiphoxile makoti angifuni ukuqamba amanga. Ungiphoxile uzokuphilisa kabuhlungu ukuthi manje bangibheka abazukulu bami ngiyakucabanga wena. Bangibheka udodana wami ngicabanga wena. Kodwa manje kufanele ngiphile nale mfihlo. kodwa uzozama ma ukuthi uphile nawo sithando sakho. Ngizozama phela ngesimanga sabazukulu nondodana wami ayikho enye into engayenza. Ayikho into Ayikho enye into engayenza. engabe uyazini umfana wakho uthi umthanda kangakanani. Ukwazi Uyazi kodwa phela akayazi le. Nange kufanele azi ukuthi ngimthanda kangakanani ngoba sesiyikhulumile naye lento. Umfana wami akazi lutho uyabo. Nange kufanele enze iqiniso kumina ngoba usengibonile ukuthi noma engonile kodwa futhi angimlahleli ngaphandle. Ngiyakwazi ukumqoqa. Hayi ingane yami ngiphoxile kodwa ke kulungile. Yini into ethembisa uma uzoyishintsha yona yonke lento osuyiqalile. Ngoba still ngisazohamba ngemsebenzini. Angazi noma ngisazoqhubeka yini futhi. Uthini ngima? Hayi manga ngendlela engiphoxe ngayo ngicela ukuxolisa. Konke bese ngiqala ukwenza ngizokushintsha ngeke ngisangena ekamerweni lakho. Ngeke uphinde ungibambe nobaba wekhaya. Ushintshe nokugqoka. Yebo ma. Ngiyaxolisa nje kakhulu kuningi sengikufake kona nanokuthi ngiyazi usunalezi zifo ezikhona oshukela. Kwakhona ukuthi uzwe le ndaba kwakumina kubhlungu ngangingacabanganga ngisaqala ukuyenza ukuthi ngaze ilethe ubhlungu obungaka kuthina sobabili ngangendlela ongithanda ngayo. Ngicela ukuxolisa mina. Ngiyakuzwa ngani yami. Ngiyakuzwa kodwa uma ngase uphinde ngenze njani? Angeke kusenzeka ngeke ngiphinde ngilenze iphutha elinjengaleli. Kulungile-ke ngiyakuxolela. Ayike babukeli ngicabanga ukuthi sesifike kangqingetshe egcineni la udaba lethu obelisihlukumeza kakhulu la umakoti ethole esecambalele nobaba wekhaya
umkhulu weingane zakhe ongubabezala wakhe. Umamezala wathi akeze azolibika udaba ngoba liyamhlupha. Kodwa ke ngoba okwasemhlabeni kuyakhulunywa kudlula. Okonakele okoniwo umlomo kuphinde kulungiswe okonikwa umlomo kuphinde kulungiswe ngomlomo. Umamezala uyathanda ukuseva umshado kamakoti wakwakhe nendodana yakhe. Uyabathanda abazukulu bakhe. Uyawufisa leli khaya ukuthi liqhubeke lifudumale kade lifudumele. Udecide ukuthi amxolele umakoti kodwa umtshelile ukuthi aphinde asenze isigameko esifana nalesi ngoba mekudlula la uyothatha ezinye inyathelo ezingaphezulu kwalezi. Nomakoti ke ngokunjalo uthembisile ukuthi ngiyaxolisa ngiyasithoba akekho uma ofana nawe. Wena owuma owenza konke empilweni yami ufana nomngani wami ngikwazi ukuxoxa nawe ukuthi nginenkinga nani sihlezi sihamba ndawone njenganamhlanje size sifika la sikhona uthi asihambe as usual. So ngiyazi ukuthi bingekho into bingabe inkinga ngisukumele phezulu kanti angazi ukuthi namhlanje ulibambile iphutha lami engilenzile. So ngiyabonga kakhulu ungamukela iphutha lami noma uthi uyayixolela umakoti wakwakhe oyindodakazi yakhe. Xola wami ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho isipholile. Kubhlungu impela kodwa uyaxolisa uyazehlisa. Uyalibona iphutha lakhe ngicela nihagane phambi kwami nje ke ninginikeze lonto nje ukuthi ngibone ukuthi ukufika kwenu lana kubile isixazululo. Leli khali zoqhubeka lakhiwe ngenkani. Makoti kuningi safanele ukuthi ukwenze. Uzama ukuziprova kuma ukuthi uma wakho lo uwena omhlalele etshani njengomakoti akekho umuntu. Ngiyaxolela ngane yami kodwa ungaphinde ungihlukumeze kanje ungihlukumezile. Yebo. Ngiyaxolela yezwa. Ngiyabonga kakhulu. Ungihlukumezile kakhulu. Siyabonga ke babukeli. Sijabule nami ngizwa umzimba wami uthanda uqaqeka ukuthi hawu inkinga efana nale yavele yalunga nje kalula. uNkulunkulu ukhona. Akukho esizenzela kona ngokuthanda kwethu. Noma sizofika sofisana nenkinga engakanani sesimbiza ukuthi akabe khona naye ukuze akwazi ukusixazululela. Kungabi ukuthi mangabe kuzolungiswa inkinga kuzoba nempi phakathi ngezilunga inkinga ingabanga khona impi. La kukhona khona imbokodo izinto zilungiswa ngomlomo. Yebo siyona kona kodwa futhi engifisa ukuthi makoti ngikululeke ngako okubili nje ukuthatha ukuthi nangelinye ilanga mntanami noma ngabe ulingeka kangakanani uzungalingekele egcekeni. Futhi nje ubusuthatha istage sokuthi usumakoti akukho ukulingeka kwenu okusabhekiwe njoba lo mama esakufumbethe namanje efisa ekutshela ukuthi icala lakho yelakhe. Nina manje ninesecret esenigcinile nina no2. Engafisa ukuthi ngelinye ilanga omunye amvusele ngenye indlela ngoba edinwe yenye into. Lungisa nawo ama mistakes akho ukuze lento ingavuki kuma. Nawe manje onjalo kungathi mase kufika ikhathi zokucasuka ucasulwa yenye into bese uyithola usuphahluka endlini uthi kufanele phela wena wenza ukuthi nokuthi uyobe usalibulala leli khaya engikubonayo ukuthi unentshisekelo ukuthi ulakhe. Siyona kodwa futhi kuyalungiseka. Siyabonga kakhulu babukeli. Don't forget to like, share, subscribe and ngithanda kakhulu mina South Africa angazi ngingathini ngaphandle kwenu we are nothing kuwehlukile. Love you. See you next time. Bye.